Sisemzini omkhulu wasemlambo omunye lapho sikhona namhlanje futhi lapho sinibingelela khona sithi sanibonani konke lapho nikhona amagumba nomhlaba nalapho nisilalela khona bese sithathele ithuba sibonge kakhulu kulaba abayibathi lama YouTubes ethu lemiyalezo iyabasiza bafunda lukhulu. Mhlawumbe ake ngineke inhloso enkulu ngalokho ukuthi kungani sichitha imali senza lokhu okuhle kangaka. Inhloso enkulu bantu benkosi nansi. Umlambo it's a school which is trying to teach our people the fundamentals, not umuthi, because umuthi comes later. It's about ama fundamentals ukuthi one, ubani, uvelaphi, uficeni emhlabeni. Manje ke lokho kwenzayo ngabe mhlambe akukona yini okulethela inkinga, or maybe the past ekulethela inkinga. Yilapho lahleli khona ingakho sithi thina we operate within three principles. One is to educate, two is to advise, three is to heal. Ngakho simi lapho ukuze uqale ngokuzenzela wena into kube kuyimanxa uthi uzohamba uthi uyozwa nakho ukuyozwa lokho sikunikeze ongenani u10%, u90% kube ukuthi uzenzela wena usiyonezezela ngo10% ngoba kuningi okonake. Ngizothanda ke ukuthi ke esanamhlanje isihloko engiqala ngaso ngithi kahle hle ngempela impilo yakho iphethwe ilawulwa ubani? Ubani umuntu okuyena ophethe impilo yakho? Njengoba ngihleli la ngikhuluma nawe, impilo yami ngiu Dr. Mkhize, ngiu Victor Velaphi Bedlindaba othi Mkhize ubani ophethe impilo yami? Impilo yami iphethwe abantu abathathu. Kunomuntu oqala esingeke size simbeke eceleni simbeke kude. Njengoba umthetho usho ukuthi mina ngiyinkosi uNkulunkulu wakho. Inkosi uNkulunkulu ukhona. Kodwa kufuna sikubhasobhe ngenkosi uNkulunkulu ukuthi asingenzi izinto bese sicasha ngoNkulunkulu. Asingenzi izinto bese sithi siphiwe uNkulunkulu ube wazi ukuthi leyo nto uyithole ngokungcola okungakanani ngoba ngokwenze njalo usuphula lo mthetho kaNkulunkulu. Mayithi uNkulunkulu ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. Siyakumisinterpreta lokho ngoba siyesithi hayi abakhonza ukuthi, hayi abakhonza ukuthi abakhonza cha. Uchaza ukuthi uNkulunkulu akekho omunye umuntu ngaphandle kwami. Owadala izulu nomhlaba, ungizwe kahle. Akekho ngaphandle kwami owadala izulu nomhlaba. Ngakho ke wayesejika futhi uNkulunkulu indaba khona lapho. Wathi hlonipha uyihlononyoko khona insuku zakho ziyokwanda emhlabeni. Usiyakuthatha manje usekunikela kubazali bakho. Usekufuqela kubazali bakho. Abazali bakho abanabazali babo nabo. Laba sithi ke amathongo. Ngisho uJesu uyasho imbali uthi wonke umuntu uyongena embusweni kaBaba ngami through me. So ngamanye amazwi mina I'm an intermediary, ngiphakathi nendawo. Uyongena ngami lapha ya ezulwini. Iclear le. So ake sibheke lemithetho eyishumi kaNkulunkulu. Sithi noma senza izinto sibheke. Okokuqala ke lo, impilo yakho ilawulwa uNkulunkulu ngokweqiniso hayi ngamanga, musuzikhohlisa. Okwesibili, impilo yakho ilawulwa amathongo akho. Uzothi omunye ngikholela amathongweni mina. Akekho thekholela amathongweni, kodwa unawo. uJesu uqobo lwakhe mawuya kuMateyu 1:1 umfunda. uJesu ukhuluma ngoyise mkhulu azafe koDavida obani njalo njalo. Uma ufunda uMateyu, ufunda uMark, ufunda uJohn, bonke uJesu bambeka on the paternal side. Kanti uLuke umbeka on the maternal side.
okutshengisa ukuthi unabo abantu abamzala akaphumanga etsheni. So lokho semqoka, asingamisinterpret izinto bantu benkosi, asizikhulume njengoba zinjalo. Ngakho ke ngisho ama-Islams, ama-Muslims, i-Islamic yeyame kuMuhammad, uMuhammad obaxhumanisa nobani? NoNkulunkulu. Ngisho uKrishna uyena weHindu okuyena uKrishna obaxhumanisa nobani? NoNkulunkulu. Njalo there is an intermediary. Kungani sikuphike thina kube ubhalwe kwagqama eBhayibhelini? Ngakho-ke okwesibili, impilo yakho yenganyelwe amathongo. Okugcina, impilo yakho iphethwe wena. Kunobuhle obenzile buklonyeliswe, kunobubi obenzile bukushaye. Lobo bubi nalokungcola namanga nokuphula imithetho eyishumi kaNkulunkulu nani ikona okuzokushaya. Kungani-ke ngibale lezi zinto zontathu? Ngizibala ngoba abantu abaningi badidekile. Umuntu ahambe umzwe ngenesigodlweni ethi baba umkhize konke la ngihamba khona bathi ngiwukuthi. You are fooling yourself. You are wasting your time. Uzenza isiphukuphuku ngoba labantu abakutshela lokho usulala mlambumwe namhlanje. So ugijima ulalele labo bantu. Lokho kuchaza ukuthi awuzazi ukuthi impilo yakho inganyelwe ubani. Awuzazi impilo yakho iphethwe ubani. Iphethwe nabantu abathathu. Uma ungenaqiniso uNkulunkulu, ungenaqiniso kubazali bakho, emathongweni akho, ungenaqiniso kuwena to yourself, ngeke kulungele izinto. Bheka ipast, konakelephi, bheka ukuthi uqhamukaphi, bheka ukuthi uzaleke kanjani. That's why the problem is. Zibheke wena-ke ukuthi wena qobo lwakho uyisima kanjani. Ngeke ungitshela ukuthi uzothi ubulala umuntu, uzothi uphula umthetho weshaka lolunye wafakaza ngamanga umakhala. Bangaka abantu abaqamba amanga ngabanye abantu? How many people? Hayi ungangitsheli ngofifi, ungitsheli ngalo uthwele. Hayi woza kumina ngizokusiza, wadlala ngawe. Then you think your things will be okay? You'll never be okay. Because uphula umthetho kaNkulunkulu. Uma uneqiniso ukuthi kulungileke, usibanibani wenza ukuthi shut up, thula. Musu ukukhuluma. Namhlanje sihlukunyezwa izinto ezifana nokuthi sijaha imali, sijaha udumo, sifuna ukwaziwa, sifuna ukuba ngcono, sifuna ukube ngazi ukuthi siyazi, bese kanti siyona. Yilezi zinto ke ezenza ugijima. Kuthiwa ngizalwe ngembethe. Kuthiwa nokuthi. Kanti ke behlungu ngabi kubantu besifazane. Uthola ukuthi umuntu wesifazane utshela ukuthiwa unesiso saphuphuma wena. Hayi angikwazi mina lokho azange kwenzeke. Hayi ukuthi akwazi ukuthi sisenzeka. Wena kufanele udle igobongo, wena kufanele uthwasa. Why should you be told by a person? Mina engakusho nakho. Uma uya kumelaphi eyokusiza, akakuvulele ukuthi ukwazi ukuba in communication nabakini. So kube amaphupho okuyiwona oderive kuwona ukuthi kuthiwe yenzani. Ngeke ungitshele ukuthi uma uzophuphisa likwazi sifika sithi kuwena mntanami ngilambile ngicela ungiphi isithele bese ungamniki uca umuntu ezokuzohamba kahle. Nangu umuntu uyakhuluma nje ukuthi uyakhona noma ukhona ngaphusheni okwakho lokho, kodwa this is what is eating you. Siyahamba siye emasontweni ashumayela umfundisi bese wena athi umuntu hayi thina ebandleni lethu senza ukuthi uphethwe ibandla yini? Uyihlono nyoka ibandla? Wazalwa yibandla wena? Is that what you are telling us? Omunye umuntu athi hayi owamfundisi uthi my pastor said, is he running all your life? Hayi esigodlweni emlambo omunye kwathiwa ngenza ukuthi lento esingayenzike thina emlambo omunye, because yazi asikwazi ukulawula impilo yakho. Baningi abantu abalimele ngenxa yokungazi ukuthi impilo zabo ziphethwe ubani. Hayi ngokwebandla lethu asihlabe, hayi thina ngokweyethu inkolo asihlabe. Uyile uzalwe kuleyo nkolo, uzalwe kulelo bandla, noma uzalwe umZulu or uMpedi or umTswana or umVenda. Let's be honest people. Let's be objective, please. Let's not lie. Let's not do things that will make us look nice to the outside people. People don't care about you. You know when you must realize that? You must realize that when you are down, they run away.
When you're okay, they jump on you. But when you go down, they say it's because you're stupid. So, ake sibheke, ake uphile impilo objective. Impilo that will heal you. Impilo that will heal your kids. Impilo that will heal your family. Impilo that will heal the nation. Be sincere. So, ngamanye amazwi, into enkulu okufanele siyazi emhlabeni ukuthi no one actually must run your life. Impilo yakho fanele ube neqiniso njengoba ngihleli la. Uma ngazi kahle kamhlophe ukuthi njengoba nonke nibuka le video ningithanda nginisiza ingoba ngithwele, then I'll be deceiving myself. Therefore I'll be lying. So ke iqiniso liqala ngawo. Ngithi ke mina ke uma uzolapha abantu akuhlanzeke wena kuqala, akuhlanzeke isigodlo kwesibili, akuhlanzeke impande oyiphethe. Don't be a liar to yourself. Imali ayisebenzi bantu benkosi. Zibe khona inyanga, babe khona abathandazi, babe khona abefundisi, many long before us. But what legacy have they left behind? Yini abayishiyile? Where is their philosophy of life? Where is their philosophy abayishiyile? Namhlanje sikhuluma ngokuba Mandela, they left philosophy. Namhlanje sikhuluma ngoSteve Biko okufundwa ngabo ko-Brazil, they left philosophy. Sikhuluma ngoSocrates or Plato, they left philosophy. You can quote them. You can live on their ideas. And then, Tina, ngitshela ngosibani bani isangoma oyinyanga kuphela lapha. What was your calling? So ke engiqonda ukusho ukuthi musu kuvumela impilo yakho ilawulwe omunye umuntu. Yiya kwababonayo, that is fine. Thandaza. Yazi kunabantu abahlekisa kabi. No, I pray. I wake up at 3 o'clock and pray. Ngathandaza mina. As if you are glory if you thandaza. As if wena mawuthandaza ugcotshwa amafutha. Let it be yours. Kunento enkulu esikhohlisayo njengamanje. iFacebook. Yazi ngenxaka ukuthi mina, why do we post izinto zakho? It's fine to post, but don't post about what you are doing. Because the world has got nothing to do with it. Ngithenga imoto eyibizayo ini kwashe kwacima sengiyaposta. Ngithenga umuzi omuhle what for? What for? Because the world is not interested. Maybe ukabisa bangani bakho, which would be painful at the end of the day. Posta futhi noma seyidliwini, posta noma imoto seyihamba. So ngamanye amazwi is that be honest to these three people. Be honest to God. Be honest to your parents, and your parents have got ancestors, meaning that be honest to your past, be honest where you are coming from, and be honest to yourself. Nazi izinto ezilawula impilo yakho, musu kulawulwa, musu kutshelwa ukuthi yenzani. Uzoyibamba lapho. Take it objectively, not subjectively. Live the life which is outside the box, not inside the box. Thank you.